Yini yaphila bafethu? Asithembe niyaphila. Umfaka Mkhonzo nibingelelayo. Siyabonga kakhulu maniphila bafethu. Siyabonga maniphila. Sithembe ama-holiday asaniphethe kahle lapha emakhaya. Uma kuwukuthi nisemakhaya noma lapha emsebenzini noma lapho emgwaqweni noma phi lapho nikhona, sithembe ukuthi niphatheke kahle bafethu. Asithembe konke kuhamba ngendlela. Asithembe konke kuhamba kahle, siyabonga. Ake ngamukele lonke ama-new subscribers ku-YouTube, ngamukele ama-new followers ku-TikTok. Ngiyanibonga kakhulu bafethu. Thank you so much. Thank you so much. Ngizoba mfishane la. Ngizoba mfishane. Ngithi ake ngizophawula nje nganalo udaba. Ake ngizophawula nganalo udaba luka deputy mayor uNokuzzola. Angazi uDeputy mayor kumuphi umasipala, kodwa uma ngaphosisi kuse Eastern Cape, lo obonakala eqhumisa isibhamu emoyeni ethi ucelebrate ukubuya kwengane yakhe yomfana entabeni. Ngifuna sike sikhulume ngaloko bafethu. Excuse me. Ukuthi ngendlela eniyibuka ngayo lento, niyibuka kanjani nina maniyibheka? Ngoba ngithema ngiyibuka mina iyangikhathaza kakhulu ukuthi umuntu osesikhundleni esikhulu kangaka o-deputy mayor noma isekela lika mayor angazi okwenza into elindeleke ukuthi ingenziwa izingane ezincane, nakhona izingane okuthi ziphuzile noma zidla ama-drugs. Hayi umuntu osesikhundleni esibaluleke njengalesi. Nango-ke edubule emoyeni, and mawuthi uyabheka laphiyana la celebrate khona njengoba ethi uyacelebrate, kukhona nabantwana lapha. Okay. Enye into umuntu azibuza yona ukuthi uma edubula ke emoyeni laphiyana umama uDeputy mayor, njengoba yena ethi ebesebenzisa ithoyizi, akusisibhamu sangempela, kodwa ithoyizi eliqhumayo okuwukuthi abantu ababukele enza lento babona umeya noma uDeputy mayor, umuntu oyi-leader emphakathini, ephethe isibhamu. Yilokho okubonwa ngabantu ukuthi seyithoyizi noma silona ithoyizi, kodwa bambona uphethe isibhamu. Uyayizwa leyo nto? Sekukuthi leyo sibhamu ke sisahlolwa ngendlela engizwa ngayo ukuthi isibhamu sangempela, kodwa umeya, uDeputy mayor, uyayizwa leyo nto, udubule emoyeni phambi kwezingane, phambi komphakathi. Ngifuna siyixoxe lento ngoba mina khona engifuna siyibuke ngendlela esifuna siyibuke ngayo. Ngendlela engibuka ngayo mina lento ngifuna ukusebenzisa le example le ukuchaza lento engifuna ukuyisho la, ukuthi ezweni esiphila kulo kahle kahle eSouth Africa, uma ungathatha ukubheka kahle kahle lelizwe leli, kuyacaca ukuthi sinenkinga yobuholi. Asinabo ubuholi eSouth Africa kahle kahle, ngendlela mina ngiyibuka ngayo. Lena isayini yokuthi asinabo ubuholi eSouth Africa. Uma kuzosuka ake uyibuke ngale ndlela ekhaya, umuntu oyinhloko ekhaya, ngaba umama ekhaya noma ubaba ekhaya, ezosuka athathe isibhamu sakhe asidubule emoyeni, mhlawumbe acelebrate a happy new year, kwenza yiphi sense phambi kwezingane noma ngabe ithoyizi leyo nto? Ngoba phela masibheka uDeputy mayor ufana nomama wasekhaya, ufana ne-leader ekhaya, umholi ekhaya ezokwenza leyana. Lento isitshela kahle ukuthi eSouth Africa asinabuholi kangakanani. Bese ulindela ukuthi uma kuwukuthi kunabantu
abalindeleke ukuthi bakhuze umhlolo kodwa kube yibona abenza umhlolo. Ubani lo mayor nje lo noma lo deputy mayor usengamkhuza kanjani omunye umuntu otholakala ephethe isibhamu ebudlapha nje noma ngendlela ebudedengu emphakathini angamkhuza athini njengamanje? Uzothini? For example, uma engathola ukuthi ingane yakhe iphethe isibhamu uzoyikhuza ayithini ekubeni ingane yakhe imbone ephethe isibhamu yena uqobo lwakhe enza ngale ndlela? Yebo uthi ithoyisi, but uma kuwukuthi ithoyisi ke liqhumayo nje babe liqhuma lela thoyisi, ikhona into eyenza sense ukuthi angazoqhumisa lelo thoyisi lesibhamu ngale ndlela phambi kwabantwana, phambi komphakathi ezidlangalaleni, kubantu abangazi ukuthi uphethe ithoyisi. Kuthini lokho? Ngifuna siyibheke leyo nto ngoba siphila ezweni elihlaselwe inkinga yokugcwala kwezibhamu emphakathini. eSouth Africa angazi ukuthi likhona elinye izwe la kulamazwe aseduze neSouth Africa elinenkinga yezibhamu ezingaka ezigcwele emphakathini. eSouth Africa bafethu usuku nosuku mazivuka sekukhona umuntu odubula omunye, sekudutshulwa abantu abangaka. Uthi usabukele lokho usalalele lokho uzwe kuthiwa uDeputy Mayor utholakale eqhumisa isibhamu ezidlangalaleni. Sithini? Ngifisa ukuthi ngike ngizwe umbono wenu ukuthi niyibuka kanjani le ndaba. Buka khona manje kusakhulunywa indaba yokuthi eSouth Africa kukhalwa ngokuthi kusanda kubulawa uDJ Warras. Isibhamu leso. Sikhuluma yona kumanje naku nje bekuboshwa lapha yana lo okusolwa ukuthi ungumbulali wakhe. Sisakhuluma leyo nto sekwenzeka into ezifana nalezi. uDeputy Mayor uzoqhumisa isibhamu. Okunye esekutholayo la ukuthi uma nje ubheka kulo December nje. Sikhuluma nje ngalo December. Bangaka abantu ababulelene ngezibhamu, ama partners noma abantu abathandanayo. Bangaki? Uthi uyavuka kuthiwe uvele wadubula upartner wakhe wasosikhomba kuyekhanda. Kodwa futhi kunabo mayor noma abantu abaseyikhundleni zobumeya abakhona ukuqhumisa izibhamu ngale ndlela. Sisenkingeni bafethu eSouth Africa. Asazi impela ukuthi lento iyolungiseka kanjani ukuthi le carelessness engaka ngokusabalala kwezibhamu nokusetshenziswa kwezibhamu eSouth Africa ngale ndlela. Ikhona uma ubuka wona ikhona indlela esengaxazululeka ngayo lento ngoba sesizwe kaningi ukuthi amaphoyisa akatholakala izibhamu ayithola mihla namalanga. Baye confiscate abenza yonke into bahamba bayoyihlakaza baqede ngazo kodwa still kusena more wezibhamu ezisemphakathini. Bantu baqhubeka bayafa. Buka nje lento beyenzeka lapha koBurgersdal. Ukubulawa kwabantu abaningi kangaka ngale ndlela. Izimpi eziqhubeka emahostel. Ubulawa abantu ngobuningi. Kodwa khona lapho kunabantu abangabaholi emphakathini abazo tholakala beqhumisa ibhamu. Nako engifuna sikunake akumele sikuthathe kancane ukuthi umama uDeputy Mayor uNokuzola uyazidefenda manje. Kunokuthi athathe iresponsibility ukuthi wenza into wrong useyazidefenda uzotshela umphakathi namaphoyisa ukuthi abephethe ithoyisi. Okay, ake siyeke ke ukuthi ithoyisi, ake sibuke ke yena ke manje ukuthi useyazi defender. Kusho ukuthini ukuthi uma ungumholi utholakale ephutheni elifana naleli. Kodwa futhi khona manje sowusondeza abameli bakho, usondeza yonke into engama resources onayo ukuzidefenda. Uzidefenda against bani? Ngoba lento mangiyibheka mina kusho ukuthi manje usezidefenda against umphakathi ngokuthi lento ayenzile alikho icala. Kusho ukuthi yena uma engabona into efanayo yenziwa
lapha kulo masipala awuphethe ngoba phela uma udeputy kufana nokuthi uphethe udeputy mayor uma ngabe kwenza abanye the same thing lapha uthini umbono wakhe angabavumela benze okufanayo as a leader. Sikhona yini isidingo sokuthi lo deputy mayor aqhubeke esemsebenzini wakhe wokuba i-deputy mayor alide umphakathi after lesenzo lesi? Yiyo nje ngifisa siyibuka futhi izinto ezifana nalezi kufuna ukuthi singathuli sikhulume ngazo sizwe ukuthi umphakathi uthini ngazo. Iyona nje into engiyingenelela namhlanje ukuthi eSouth Africa ehlaselwe yibhamu kangaka okubulawana carelessness eSouth Africa kube nabantu abafana no-deputy mayor benza ngalento. Ake siyixoxeni, ngifuna nje umbono wenu bafethu ukuthi niyibuka kanjani lento. Aqhubeke yini esesikhundleni sakhe sokuba u-deputy mayor after le incident? Noma ngabe kabe phethe ithoyisi sithini sithi hayi ngoba uthi yena beqhumisa ithoyisi, lokho ingabe kuyamenza yini ukuthi aqhubeke faneleka ukuthi aqhubeke abe yi-deputy mayor? Yiloko engifuna sikukhulume la. Yayibona lithini iqembu lakhe lezepolitiki okuwukuthi limnike lesikhundla sokuthi abambe lesikhundla sokuba i-deputy mayor lapha kulo masipala? Imuphi umlayezo awuthumela kubantu balo masipala awuphethe ngendaba yokusetshenziswa kweyibhamu, noma ke ngayo indaba yokusetshenziswa kwamathoyizi eyibhamu? Khona nomlayezo positive awuthumelayo ngalesenzo sakhe owusizo emphakathini uma kokuthi uyazidefenda phela? Sixoxeni ngaloko bafethu. Akukho okuningi. Excuse me. Bengenela nje just lokho ngenxa yokukhathazeka ngoba asazi ukuthi excuse me, kuyophela lo December ziqhume kangakho izibhamu eSouth Africa. Asazi yophela lo December beba ngakho abantu ababulewe ngezibhamu. So yiko ngithi ake ngiyifake lento ukuthi siyixoxe le yalo mama u-deputy mayor ozoqhumisa isibhamu emoyeni bese uyazidefenda athi ithoyisi. Sitheni ngaloko? Akukho okuningi mafethu, bekuyilokho nje. Ngibuka nje isimo la ngoba abantu bayiphuzela bayijabulele kuya-enjoya. Ngiworried kodwa ngendaba yokuqhuma kwezibhamu ngalendlela. Sitheni ngako? Mfoka Mkhonza ke lo mfethu. Excuse me, angiphume sengiyobheka ama-comments wenu. Ngiyabonga kakhulu.